Kodwa benginesicelo ke mabhinca amahle. Ngiyanicela ingane zakwethu ningambukiswa kungabikho lapho kuzokhona khona umuntu ozofika sezonxenxa sezothi mabhinca thina siyale. Ngiyanicela nje mabhinca kade nilwela lento yobhinca nilwele kakhulu bebenganithathi serious. Bekungathi makuthiwa uyibhinca bese ngathi banithatha bese ngathi la emakhandeni aniphili kahle. Lento yobhinca nilwele up until baze bayirecognize ukuthi ikhona. So ngiyacela ingane zakwethu ningayithathi ninikeze bona ukuthi egcineni beyilawule senilwele kanzima njoba nilwele lento yobhinca nilwelile. So akungabikho umuntu ozofika sezothi njoba nginiphethe ke ngizonenxa manje ukuthi hambani niyovota nosibani bani nina amabhinca. Akungenzeki lokho, sikhululekile manje. Akukho lapho sesizophoqwa khona ukuthi asiye khona ngoba nakho umphathi usethi asambeni sekho. Ngiyanethemba kanina ngeke nize nibuke. Isikhathi esiningi amabhinca abantu laba basuka kulesizwe sikaMthaniya. So lesizwe sikaMthaniya isikhathi esiningi imbuka alivami ukuba khona ekhona kudala nakhona ushakwayo wadla ngemkhonto mayesembukile. So ake singambukini thina. Asingambuki mabhinca ngiyanicela nje singabi amambuka. Asingalahla into yakwethu. Asingalahla into yakithi. Lento nilwele baze bayibone ukuthi khona sebeyibonile manje ukuthi lento ikhona. Sebenza sengathi bebengayiboni. Ima bezoqala bese ngathi mhlawumbe into abayirecognize njengamanje ukuthi lento yamabhinca ikhona. Mhlawumbe khona la singayisebenzisa khona. Eyakwethu lento lena isetshenziswe yithi. Eyakwethu. Bona abahlangani nayo. Abahlangani nje nayo. Ubona bahamba baye eNatal nje bafike baphamisa umkhonto. Angazi mina babezama ukwenza ini ngeke ngize ngutshene mina. O babezama ukuthi mhlawumbe beyosidunga ingqondo angazi. Kodwa nje mabhinca ake niqapheleni nje kakhulu. Nibhekeni lento lena ngabikho la enzonxenxa khona. Sekuthiwa sijikeleni. Siyabonga mabhinca.